wethu. Yebo. So sicela utshele nje abantu ukuthi ubani, qhamukaphi, you understand? Yebo. Mhlawumbe umuntu ongakwazi. Mina-ke ngingumsana wakwambatha. Emculweni ngibizwa ngoZondini kumbuya wanongoma. Uzobani? ngoZondini. Zondinuku. Yebo. Kumbuya wanongoma kwaMandlakazi esigodi sami kwaGagasi. So angitsheleke yini oze nayo wena kumaskandi ucabanga ukuthi into ebingekho ezofika nawo ukuze umculo ephambili because uma umculo omusha kumele kube nento entsha ofika nayo. Ngokomculo ngibuyisa ngifaka lesa sigqi esidala ngoba sonke thina abaculi sesifuna ukwenza into eyodwa. Yeah. Nami ngithi angifike nowami okuhlukile.